Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngicela amaqela ukuvakashela i-channel yacu subscribe ebese sithokozele le video. Wembukeli kusiza umfundisi ngomkhuleko indoda ifuna ukuziphonsa phansi isuke ebuildini. Amaphoyisa aseJohannesburg azamile ukutakula insizwa ebizama ukuzibulala ngokuziphonsa phansi ebuildini elikhulukazi laseGoli. Amaphoyisa akwazile ukukhuphuka izitebhisi eziyaphezulu lapho lo mlisa obefuna ukuzibulalela khona afika axoxisana nalensizwa ngesikhathi besalinda umfundisi kanye nabomndeni. Kufika udade wabo walensizwa ehamba nomfundisi nangenhlanhla bakwazile ukuyincenga lensizwa. Umfundisi ubese uvula incwadi ezenzo 16 verse 25 ekhuluma ngoPawulu esejele. Lensizwa ithe yizo lelizwi yahlabeka yathamba. Babese besondela bazoyilekelela. Kulindeleke kuba ithole usizo ngokululeka kwengqondo. Mbukeli, bekuyileze bengikuphathele zona kuleli hora. Ngicela ubeke uvo lakho ku-comment section melana nalelo daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.